Put that in the bag. Can't get more. I woke up flawless. Hello. After I will find that. No, and Australia. times 10. Man, yazi nengithuthi ngisheshe ukuthi ngilikhohliwe. Angithi lapho ngifakele yona kathi ngaphethe iy'mpahla ngilade. Angisho manje ngave ngafaka la ngathatha zonke iy'mpahla. Ngeke ukuthi ngaze ngihambisana nezimhlophe angazi ukuthi ngakhohlwa kanjani. Sesikhona sawubona mshana. Yebo malume. Yeah guys, ngixoxa ngosuku lami-ke namhlanje. Esivele Surprise. Ashley is getting married. How Ashley? Ashley is getting married. Okay. Hello. Shothi ngifuna ukutshela ngosuku namhlanje ukuthi kwenzakaleni. Hello Mfundo, hey Phumelele. Hi. Shothi kwenzakaleni namhlanje ngihambile. Iy'mfethu ngizoyeqa enye indawo cause If you listen very closely, you might hear it. Shothi ejibele. Shothi kwenzakaleni. Esile. Amamaseni. Ngahlala iqhobo mase kubila bolayini so bayahlukanisa. Iqhobo lesi. Ngezulu iqhobo lezi. Shame. Shothi-ke wathini-ke cala ngifollowa-ke bese Ngicala. ngichazela kahle. Cala ngifollowa bese ngichazela kahle. Cala like ne-live. Yazi nganele i-iPhone la. Yo. Thank you Mfundo for following me. Shothi-ke guys kwenzakaleni-ke. Shothi ngihambile mfethu umama wangifonela athi ethi yabo shothi bengenza i-prank yabo mina ukuthi ngizomziba abo 2 days because naye yabo niyakho ukuthi wenza i-prank kimi. Yeah, benza i-prank kimi wathi asuma wami phezulu. Yangazi uyagula bese kanjalo futhi yabo angikhalanga ngayo ukuthi shothi kwenzakalani sami angifollow ngiyengfollow shothi okay ngamprank nganga futhi lokho efoni mama 2 days wonke ngathi nje angilibambi. Shothi alibamba namhlanje mangilibamba namhlanje afike athi athi ubona ngani iqingo lami ini ngithi mama yabo ngithi mama bengiyekho ethi buku ngithi na bengwe ngithi salon yabo athi uqambelana manga ethi kajulile khona 2 days ngithi mina athi ngiyeza lapha guys ngithi uyadlala uze ube live waze wafika kusalon sengilokhu ngibaleka ngicasha ngamabonda-ke manje Yini amabonda? like udong like the walls Iy'ndonga. amado iy'ndonga Amabonda amadonga. Iy'ndonga. Wait, hold on. What did I say? Amadonga. amadonga. We are not ATMs. Ayibona ngabantu nje. Like in plural. Ayilutho udonga. Mase sekuningi iy'ndonga. Amadonga. Lakho. Yini? Amadonga like walls. Izindonga. Ngaphinda sami. Iy'ndonga. Iy'ndonga, amadonga Ashley. Mina ngaze kuthiwa iy'ndonga. Iy'ndonga. Oh, isiXhosa amadonga.
ithini leya ngoma lekhuluma ngawo izindonga and lethi lale madongeni leyo ngoma amadongeni emadonga usho like ama Queen of Sheba. It makes sense when mina namisho njalo. unomvula the name of the song but emandongweni sisixhosa amadonga. Oh, okay guys, vele I'm half Xhosa. yeah so ngiyadlala You're confusing things. Leyo ngoma isho ukuthi I think amadonga like yabo magubhekile kunye mina bengithi the actually sleeping on walls yabo mama like yabo mfethu uma uncikile mhlawumbe ukukhumbula isithandwa sakho mase uncike emadongeni that's what I thought cha mina yabo ama like ngitho ukuthi mhlawumbe indawo bese iyagubheka it's degraded land hayi isingisi yani isingisi mina ngiyakuzwa Magu, I'm looking for a Zulu girlfriend. Okay, keep looking. Okay, shuthi ngicine phi? Ngilokhu ngiqasha mfethu indongeni. Yabo. Ngilokhu ngiqasha mfethu mama zafika. Abuze lapha abantu yabo lapha basizayo yabo. Athi ena. And I think you're the one. No, I'm the 2. I'm the 0 cause we the 1 ngiyazi nani ukuthi that is wrestling especially wrestling I think you're the 1 cause we the ones yeah wasn't it and people confuse lose and lose yeah kuhlukile lose lona double O ushinto exegayo yes like something is loose khona iscrew is loose yeah. loose screws lose you lost something yeah nokuhluleka oh yeah yeah that is actually so right yes because I'm a genius like that's how I am seriously like, people know me let me call over I'm the best. I know, darling. La cafe. How clock it? Like you don't have to tell me. I already know that. Like really, really. Yeah. Your essence girls. Story time, please. Wow. Yes, we know you. Abantu abane ADHD baxolisize ukuthi ngo1 minute. Okay. Guys, Chinese follow. Mama say. Oh, Shola. Doesn't what mama say. Guys, in like because I have chubby cheeks, like. Manje kunolayini la bese bayahlukanisa like I can't unsee it now ingoqo nibafundise I'm and am how my name is Tembi ubani umngane wa TikTok Ashley van der Merwe Van der Merwe. Cani follow guys. Laba sebe abang follow. Thank you. My name is Entle. Ninjani guys. Nazina bahle. Thank you very much. Ninjani guys siyaphila. Namhlanje nidlala game amasweet. How? khona ngizofa futhi Ayathenga phela amasweet. Kade phelile. Story sis. Okay. Istory sithi ena. Shuthi how angena mama lokho ebuza. Cani ngivele waqala. Ngibikela phakathi wayo. Esayihlekisa lokho kwentana.
Shuthi, thank you. Shuthi athi nawe umama abuze umama bafe afiyathi athi ngena nje athi iphi imbheda ungikhombisa umbheda ethi angibambe ngendlebe yezo athi ye wena grown ass woman ebanjwa ngendlebe athi sakuze kwaqina dot mela angibambe ngepliers it's oh girl please athi esivile phela athi ba ukhanda isosi ukhandi isosi la kungenza isosi love you too London athi yeah love you too athi literally angibambe fethu like angibambe fethu indlebe athi ngikhombisa imbhedi angithi wena usulalisa la 2 days on yethi mama bekuyiprank ngazongibhedela wena phela umama uyabo like ngizothina akwazi ukuthetha but ngiyazi umuntu masethetha bangidle athi ngikhombisa imbhedi yozungikhombisa imbhedi ngiyakutshela mfethu akina show Kibastifal. Akina show Kibastifal. Athi ngithi mina ngikhombisa umbhedelo wadula la ku yo guys ngathi prank yanolisa mama ahamba ayobuza like labo labantu abasiza esalon athi lo mluko lo enhla ulukile ubuya imalini yo ngaqhathe phela mina aze ngibagqibe ngisho ukuthi thanini yabo like yabo mhlawumbe u700 mina athi noma ngathi 1500 yo imali yami lapho phethe intambo yagesi athi imali yami esandleni ngithi mama kwangeyogibela athi imali yami la esandleni ngaxolisa guys cause ngibona ukuthi mangilokhu ngichaza la manje ngizongena ipame evuthayo ayike shuthi ke nkosami shuthi wabona ukuthi indlebe yami imbovu ngithatha isaye Sun Coast fisa ngayiqeda imali yakhe lokuthi mama ufuna lo mama ufuna amamuvi mama ufuna udrink mama ufuna yabo ngayiqeda imali ngayiqeda so guys ke yabo story sihamba kanjalo cani ngifollowa lesinye ke esitswempu manje cani like live please and like it's in hawe mama hlama move like inangintswempu coco siyaphela yes yeah cani ngifollowa ke nice story enhle thank you very much tamake sibezo yenzani Ngjoyini live sevule khihlizi uqhuma izinto uye live naye kusasa ngifuna ukuzisa that story hayi naye yami right mama uzochaza yakhe ayikhona can't live in my body take sleeping pills forget about your booty about your beauty thank you for playing my song shuthi ke guys kube kanjalo ke festival akina show Ashley. Hey Kanya, I stand with Uma Mara guys. Why abanga a beauty like me literally eshaya ngentambo kagesi like ungashaya phi mangathi angishaya guys literally yadlala hey guys hey ukuthi ningifollow yazi ngizithathe njenge interview le why made ningifollow because I'm that girl you know why? The world revolves around me like really 2 guys like ngiyahlekisa on a daily
on daily basis. The Like best fairy. yeah, but and kunzima ukuthola intombazane enhle bese iyahlekisa like Literally, yeah. like ngiyi-package guys. Little. Literally. Yeah. So like kunzima guys ukuthola intombazane like ifike ihlekise ibe ne-vibe. Ngiyadlala phela guys, ngiyadlala. Yes, and you are so sweet. Jinkla. I namanga. Yes, I didn't do nothing. These nails. Waradu. How? Guys, these nails cost like $1,000. Literally. And if you you convert it to rands, it's a lot of money. Maybe Literally. 18K randelas. Yeah. Wait, uhambe nini? See beauty studio. Ngihambe ntambama ithi nifika. Yeah. Cela ungidayisele yes. Okay. Namapo enhle, that's $27,000. Guys, like Anati, get the get the drill. If you convert it to rands, to randelas, It would literally just break the calculator. literally. Bye, Londi. Love you too. Go. So, guys, sahamba ke nini? Nabahle Bookies. Call me Bookie. Haha. Hey, What you Bookie. trying to get into? But I hope one day I can see the real you. This is a real dialogue. This is a like, oh my god, Ashley. Like, because no muti no, yeah. Oh my god. Like, it's so disappointing. Like, I'm truly disappointed right now. Like, you literally broke my nail, Kylie. Yeah. Like, if you don't stop insulting me right now. Oh my god, Nikki's voice. Yo, guys. Oh my god, mommy. I'm so tired. I just watched the dishes. I think I need therapy. Kylie just took my broccoli. And I haven't been okay since. Yeah. Oh my god. How am I, guys? I'm literally tired. Yeah. Guys, I'm not recording. Hey guys. I didn't follow up, guys. So, Ainsley, are you busy or not? Some days I'm a baddie. Like, yo, I don't know. Some days I'm a baddie. And ngamanye I'm a para. This one is a real, the real. How? I've already recorded. No, Baba, Can you please follow me, guys? I want to sleep here. Yo. Yo, guys, that's it. Aí voice to guys. Yo, guys. Yeah, ne. Unlucky life. Guys, follow.
new nails clock it years ago. Always. I just wanted like a different look, yeah. Yeah, literally, yeah. Share the love, y'all. I think I'm a Kardashian in the clone or Kim Love. Literally, yeah. Like, guys, you can't start with me because I will literally go. Wow. Yeah, just like my friend said. Like, this one is a diva. I need. My mom didn't put me up, you know. You'll never get to be talking like this. Let's see. Let's start with me, gang. Start with me. Go ahead, stop with me. Start with me. Stop. Ain't like get up and do something. Get up and do something there. I can't literally stop laughing. Yeah. Get up and do something because I'm so yeah. Guys, I'm guys, guys. I mean, I was watching your live in Stress Summer Max. I passed. Congratulations. You're the baddie. Oh. You the baddie. You the diva. Don't do that. I feel sleeping now. Guys, I'm got late. Don't do that. Good morning. Don't do that. How is good morning? Cheers to your vibe girls, amazing. Thank you very much, guys. Thank you very much. No, Tom, Lulu, I was good. Still my chiropractor face. Here's a. I'm going to click on. Oh my god. I think I need therapy. I need therapy, like literally all day long. Oh my god, why are you so broke? Girl, you so broke. Who's broke? You go. I'm not a broke. Stop spreading those lies. I wanna be you. I don't wish to be you. Girl. Yeah. Like, it's really hard. It's really hard. No, it's not raining, guys. It's fan, guys. We have fans. Like, we installed fans because, like, you know, we're very hot. So that you guys cannot, like, will not ban. Exactly. We installed the fan. Literally. Like, yeah. you get what I'm saying. Like, do you get what I'm saying? Literally. Yazi guys, angiqala kodwa ngithola kakhulu kwamshini sengize ngiyabelieve. Namanje ngisakhuluma nje mhlawumbe ukhishwa yikho. Yeah, this is how we talk. Like, we're not even forcing it. Yeah. This is how we talk. We're not even forcing it. You know, you see them lashes? Yeah, they're real. It's not like that, girls. It's not like that. Your American accent is so Meow. Okay, guys, so sidlala game namhlanje. Yep. Ama-charade. Sidlala game namhlanje. Le charade. Like sifuna ukuzwa ngani sidlale ini. Hayibo, kusiphi Erase. Yes. Mana, EP. It's in mine. Sayivula ku-Ashley, guys.
I need follow, guys. Please follow me. Please follow me. Please follow me. Which game? Yeah. Guys, thank you guys for following me. Thank you guys. Thank you very much. Really appreciate it. Yabo masengine imali. Ha, ngingikhohle. Azobathola phi? Hayibo, mina ngiyabazi abantu abangena live yami every day. I need follow, guys, please. Like, I want to reach like 1 million followers. I think I deleted. Oh man. How could you do that? I literally didn't. Can you get me a bottle of water, darling? A water bottle. A bottle of water. A water bottle. I think I want a water bottle. Do another bottle. prank talk like that with Uma on live. Hawe. Yazi ngabamnandi. Yazi kusasa. Like cause now sengo-12 and abang uthulele. Yini manje imali yani? I'm animals. Okay. Oh, khona ngizongibona. Manje sihle. Phansi. Ngabe ngisazothi. Mabe. Ngiyangimele ngisho igama. Mana gudu. Aqua. Seahorse. Yazi kumele ngithi aqua cause amazi ngiyakutshela. Ubuzothi pho khwahla. Bengizothi swimming. Phela ufethu ubuzocabanga la kumele ulisho igama. Yabo. Yeah. SH. Who said the sloth? I'm shit, the sloth. Am I a mammoth? Yes. I'm busy crap. Yeah. Penguin. It's a penguin. Halal. Oh, mammoth is a very hard word to guess. How? A mammoth. A mammoth. Wayibona phi uzochaza uthini mammoth? Yeah, mama, it's Ice Age ngiyazi uzokhuluma ngayo cause like iyedumile lapha. Iyo futhi like uSid odumile. Mina ngazi uSid nogogo wakhe. Phela uthi sonke. Phela ubuzoqala ngayo. Hayi ngeke esiwazi konke nje wena elizwane ingane ezihle. Oh, thank you Shanizi. Speak English with Indian accent. Don't talk to me. You guys, what time did the lecture start? You guys know. Yo, do you think we're playing games here? Are you guys first years? Let's see. Go. Turn off the Bluetooth. Turn off the Bluetooth. Ima, okay, so when I okay. Seahorse. Oh, of course. Pig. Yes. Come on. Okay. Ow! Okay. If nyambona ngithini mnamanje. Imali. Ana naked at the show Ash. Snake. Imamba. Imamba. I'm
Ujobo. Anaconda. Scorpion. But if peacock. Scorpion, listen. Guys, you call it dole. Buka pa sa baka babaso. You are crazy for the ngeke uthi like mina ngithamazinga u2 like azokava Ngikhumbizini ukuthi umsila. Mase khafa and then uyafa. kafa ngeke yes Scorpions kanjani manje futhi kanjani ngempela Scorpion, guys. ngiyabonga yawushite chazo awuthamazinga nyo ngempela kazi eshayikho echaza ayikho Ngithe ukuthi zu2 lezi zisenqeni. Mase yaqhafa lapho nomsila nomsila. Kodwa lento hawu bukanje mina okay iyodwa. Okay. Uba sekuyimini. bukanje umchaze kahle kanjani mina Enhlu yarobha. Phela umtholo kokulula. Nyamanga. Yes. Kamera. Yes, a rabbit. Ikundan. Emang. Nangok. Nyambona ile nto yayizolo lekade bengidlala la on the walls. Okay, yeah, look. dolphin. How? Iye dive out to see. Yeah. What? Come back. A duck. Awu, bengizosho nje ukuthi cha. Isangwazi ukuchaza. Yeah, but with scorpion it was like that. Phela uyaye, sekuright. Mbonile? Hayi nje. Nibonile? Mbonile? Ngizamile. I tried. Guys, nani ngathi yini le? Enhle iba uthisha abaningi odoctor ozophuma ku. Exactly Anathi, exactly. Yini lena? Ekuzethi. Ukwazi ukuthi bekuyini le amadongo. Good actor. Ilizard. Like iyahamba Hawe ma ithi enhle, ithi. Kodwa kusalo kitshela. Ayithi lu. Nama ngidolphile. Mina bengithi khonto hamba Yabo amadongo. shame etuchaze kahle. Ehlunamanga futhi ngempela. I-lizard ithi. Phela kodwa bese like engiyashi like yashi ngize ngasho walls. When uzothi udolphin ngishilo ngathi like iyachuza ukuthi nje enhle. Namanga good etukhava. Tani follower guys. Lapho ngempilo ntwethu kule game ekhaya. Hawu. Okay, so when Nzomuzwa nzombona uzabe sensi. Okay. This time ngiyayishaya le. Goril. Ow. Pass. Ayikho phela lento. Andikese nelofethu. Iwhale ithi It's the biggest animal on the Awukwazi sea. ukukhuluma. Uyakwazi. Nami ngishilo uyakwazi. Dog. Cankazu. Gadla. Dinosaur. Gadla. Umshini. Gadla.
Elephant. Time's up. Yini? Hippopotamus. It was a hippopotamus. Guys, guys, ngicela ukhethe kugadla gadla gadla. Cela ukuthi ugese ukuthi yini. Guys, ayikho ngabona la. Ayikho. Qale wathi yini? Mina ngicabanga ukuthi guys. Leyo. Mina bengithi uvu. Hawu bafethu. Naropa. Usubulile kuwasha straw. Musana Bafethu. Naropa. Gadla. Mina angazi noma i-dinosaur cause iyenkulu mfethu. Like i-elephant. At least ngizamile i-elephant iyenkulu. It was a hippopotamus, like literally. It was just that simple. Gadla. Ay shame. Okay. Guys, standing follow. Stand like i-live futhi. Ngiyazi ukuthi siyanihlekisa. I know. And repost futhi. Nje, guys, it was a hippopotamus. Like that is so easy to guess. Gadla. So when it's time, man. Bukani into engizoyishaya mina. Bukani into engizoyishaya. Uthola okulula phela wena. Ngiyamanga. Uma usifethu ngithi. Lapho udla cheese. It's easy. Was like so siphela isikhathi sami. Emile ulala ngedrip. Kahlelo mfethu. Buka nje ngibukeni. Nisayajani. Hayi angiyazi ke. Api. Nango. Ngimbonile bese funa ukuthi. Ngiyabanga. Ucaba asizoze so time out. Like. A rattlesnake. Oh, what's the food? Jellyfish. Giraffe. A camel. Yeah, Luman and camel. Sometimes. No, get in. Man is a shark. Bugan. It was a literal shark. Kulula nje. Okay. How yini manje dlala? Damn. Hayi ngeke. Siyaphinda futhi. Rozai. Yabo abantu bawushusha kulunje. Yeah, it was a literal shark. Wazani? Wazani? Siqalile. Angikwazi ukuyichaza khona. A rabbit. Wazani? A camel. Wazani? A chicken. How? Ngazi igama, angazi. Okay. Suspelling. Suspelling. So kahle mfethu. Okay. Hey my. Suspelling. Yini manje lo? Guys, cani follow. Ngiyazi ngiyathanda ukukhuluma bese ngishilo kube nzwile. Uthi ifana eshitheni. Ama. What's that? Dlani. Coyote. Ngishaya ke lento angisadlali.
so guys nani ngicela ukuthi angizwani umuntu slow so ishaya lento le ukuthi nani nifakaze nezwe wozake like nigezi izinto ezishow Ash khona uzoyithola dlali manje okay ay futhi antelope bukanje hawu angiyazini le snake cop exactly ngishilo i-orange orange matters i-orangutan kodwa uphelile jellyfish squid octopus yeah octopus hummingbird yes ngishilo skunk okay time's up I'm sure How did I do? How did we do? Literally put it on my tab. Usana manje yabo. Exactly. Thank you. Ngiyazibongela. Yes. Ngiyazibongela. Well done, Ashley. Oh my god, guys, what is this award for again? Yeah. Ngiyabonga. Yeah, Okay. I well done. Ngiyamvuma. Yeah. Yabo manje uyishayile. Better than Qhaphani. Guys, I follow. Love you too. Qhapha. I follow guys. How's that? Hold on, you have to wait. Mhlawumbe izovela idlala i-ad nje. Mbukeni. Mbukweni sezoboza. Penguin. A monkey? I'm just very good at guessing. Inkukhu. Angazi kuthini. A flying snake. Good. Take what? Okay. A chicken. Nazo. A seagull. A bird. An eagle. Yeah. No. A jellyfish. Peacock. Ngibamba izolo-ke le. To share my drum. After this, Nienzi, I'm TikTok sounds or just acting out and guess the action. Okay. Thank you, Antle. Thank you guys for following me. Akhona flying snakes zikhona. You should look it up. Thank you guys. Thank you very much. Please follow us. Okay, what's that? Sedlala leyo airtime. Izolo kade ngithi Ashwathini? Hi guys. Wathini is showing love. Ukublow kiss look. I never said that. Mina. Guys, I wanted shorter nails and I'm stilettos like are very hard to maintain. Like ngizothini ishape yakhona ithe yabo. So kulula ukuthi a break lapha phambili. And abuhlungu. And umuntu akojwayele ukusebenza yabo so I needed shorter nails. Do you have something to say? Hayibo. Lapho ngithubuka ifoni. Ay, angisho leya showing love. Ay ngeke guys. Inyo endizaziwona Jean like amandi.
No, National Geographic, zikhona, ziyaglide. It's actually falling in style. Bossing. Yes, it's bathing, by the way. Waking up in the morning and opening the curtains. Running, exercising, gymming, Another word. working out. Do you see how I am? Shaving. Making a fire. Lighting a fire. Potting. Dancing. Oh. Texting. Guys, how did we do? Maro Eshuklan Pili. Yes, that's what I'm talking about. Shaving. Okay. You know how I am. Angidlali. Ngiya-act style. Ngaphuma nje ngi-act vele. So like I was born for this moment. What was that? Yeah, ni tiny day bed and mo shaving ji. What was that? Chopping. Eating. Chewing. Happy birthday to you. Cutting a cake. Slicing a cake. Eating a cake. Yeah, a piece of cake. Rowing. Pedaling. Cycling. Another. Riding a bicycle. Yes, like clocking it. Hey! Woo, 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 woo. Yeah! Woo, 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 woo. What is that? Yay! Woo, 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 woo. Okay. Was okay. So what Whistling. Hey, like guys. Okay. Okay. Also mga request. Obo. Yay, bro. Hey, Ashley. Hotela. Ini? I am at a hotel. Yeah? Yes. I have room service here. I have, you see, I'm in the nice places. Postile. Ninjani wengane zakwethu ngithi ake nginiqalaze ngimsheke uncika lo Daphila malume. Literally. awugcotshiwe Guys, nenzani lapha epickering ngiyabona ukuthi ngicole lapha ko McDonald's niyadushana ngeyifuka lapha asithola zakwethu bakithi Ihliziyo ibuhlungu. ethweni. sanibona wengane zakwethu niyaphila Siyaphila. mina ngalayini machine system esendaba emashintsha mina kuhlukela ezinye zibe khulu imhoshana bana waphansi le bevile mazizi singathi naze nabasha Wenzani? Man, mina ngi-lost. Ngizoshukela. Ngilahlekile. Ushukela bawuchitha ingane yakho. ninjani wengane zakwethu Bese siyaphila ndoda. Bana. Guys, let's follow. Hey,
Follow. Hey. Follow one lapho. Oh, mina bani. Wathi ngibone. Wena. Mano, uzi Bergville kuphela. Ubani uthi uzi Bergville kuphela? Hayi ngwase Bergville mfowethu, ilowo futhi ngicathi kubaluleke kakhulu mehonke. And it's follow guys. Guys, please follow us. Thank you Zoe for following us. Nani follow one back. Elimna. Thiwa follow back. Enhle wenzeni? Ngani? Bathi abantu bafollow back kwenzakalani? Hey guys. Nana mbona Rihanna follow abantu. Ngiyadlala. That's why I was recording. Ngiyadlala. Wathi uzobingelela waqede wacasha. Mina sanibona. Ulungeleke wezinhle bakithi sithele. Esibase sizinto. Ngobatho. Wezinhle. Who said that? Tswane. Uhlala ulindele udlame wena. Udlame ubani kangaka? Siwenza. Oh. Buho. Nickname Rihanna. Ngiyadlala guys, ngiyadlala. Follow. Ngide lapha? Ngoba isikhathi. Bazokufollow. Ngoba isikhathi. Ngizala ngizogeza, ngizogeza. Phela breakfast ngo-7, so by 7 umuntu kumele abe segezile ngoba ngo-past 8. Thank you guys for following me. Follow bafowethu, follow baba yini. Kulungile madoda. Angazi. Yeah? Wothi, angiyazi ke leyo uyenze manje mntana yami kwenzakalani? Kusha ke lokho. Angathi ushintshe yonke into nje bekungathi ishape bengithi ubuganga kanti kwenzakalani wothi? Wothi kahle ngizobona kahle noma wothi. Damn. Nami ngumthe ngiyakwazi. Ngithi bengangirecord lapha nje. Khona uvela wangirecord izolo. Sathi khona uvela wangirecord ngisathi ngiba live izolo. Angisendele ivideo yami. Awungabona ukuthi ayikho ke lento engenzayo. Ayeke. Mana guys nibeka yini lapha? Kuphe into abenza okhahlamba? Wena bese uphuza ngenangi. Ini? Uyazi Drakensberg Mountain? Yes. Lapho. Yini le yakhakhama ukuyisho? Something. Ey'ntabeni zokhahlamba. Like Drakensberg Lapho Mountain. sengikhohliwe lelo gama. Intaba zokhahlamba. That's what it's called in Zulu. No, uyasho phetha ngazi. Kubizwa ngalokho ngesiZulu. Intaba zokhahlamba, Drakensberg Mountain in English. Ashley, ungafuni ngikhulume Afrikaans wena. What I do? Hey. Do I look like you can, nigga? Eze bayakutshela ukuthi akusukhakhama la. Intaba zokhahlamba. What I do? Hayi ngeke ey'ntabeni zakhahlamba. Zokhahlamba. Hayi kulungile. Nono kahle. Yabona le Afrikaans le? So ikhipha kancane. Hana khahlamba. Kulungile. Hayi ngizosala. Leo come. Can you say it again? Khahlamba. Ezintabeni Ngiyalazi vele. zokhahlamba. Hayi sengilitholile. Shono ke ngizwe. Ey'ntabeni zokhahlamba. Awuphinde ngizwe. Ey'ntabeni zakhahlamba. Ya. Musana ungihleka njalo. Anifoneni enhle lapho. Benginiqalaza nje nganza kwethu bengidlula nakhona ngithi nje baba yini? Bye. Angisasibizi nisikhatha off mase.
Ningibizile ngenkathi niyompintshana eMcDonald nifunana nempilo ka-30 rand. Salile. Ngikubonile nalezi zinto ngikubonile nalomqhino wakho ongagugi lapha kulayini uvela ngekhanda kanje. Hayi, ngangisukela. Vele. Ngangisukela. Ebesenza inzipho. Asitholanga ncike. Mina ngabe ngitholile ngabe ngiyasho. Ngisalile ngisala. Aphelile. Hawu iwebsite njengithi bilokhu iginqika. Uncesinga. Phela besibize mfethu sibakhele iwebsite right, right. Ababize mina bengiqashi ngibashayela uclean. Ibe user friendly. Mana leyaba yekho user friendly in Ash. Mina iyangidida. I-complicated. Yeah. Wazi ngifuna senze kanjani? Like so yakubo sibatshela ukuthi no, this is not it. Like you must literally see Thina sivele what's sibaye going siya on. Uber Eats because this is not user friendly. Lungile nganza ukuthi kuthatha ngishaya nge-return ngiyabuya ngizonibona. Ya. Naze najabula kuphi? Draken. Hotel. Oh, kambe. Entabeni zokhahlamba. Yakho. Seba wena azafisa ukufana nani. Kuleka nje mntana wami yabo ungasebenza kanzima uqinise lapha esikoleni hawo nangelinye ilanga ufana nawe. Nawe waqinisa nini? Oh. I didn't follow that. Please follow me. Guys, follow the creator it. Follow the host, the creator. Yes. The host. Yeah, please follow us, guys. Please follow us. Mina no mani ngangifollowanga. Mani follow yena nje hayi. Awubakithi, awuncika. Mani. Awuncika chichi. Ya. Uzoba ngikhuzela umsindo. Guys, ungangiba umsindo. Ngiyakwazi ukuthi igama lami Ashley. Hawu uncika. Ngisho lonke. Ncika. Lonke liyashota. Hayi buncika chichi ngempela. Ema, uncika chichi ngempela. Hayi bandla. Ngempela uncika chichi. Ilasibone kaMathi umfana amhlaba onzima. Mabize kuba bangegama ngoba soxabana. Ha, you're not talking to us. Guys, please follow us. Please follow us. Please follow me. Mina ungangifaki lapho. Ngempela. Why kumele bengifollow mina? Awuthandi? Why bengilandela? Ngilandelwa abantu mina. Mina kasicani lande. Ngizothini mina sebengilandela abantu laba ngizothini kubona mina ngizobaphani. Hawu, posta amaphepha. Angibukeki ngale ndlela ukuthi abantu bengangincoma. Ngempela uncika chichi. Antoni uthi uncika ini? Bengithi uncika nje. Imunqa uchaza ukuthini? Guys, uyabona i-Afrikaans lo ikhulumayo? Ngazi Angasho no-Afrika hawu bongalazi itshitshi. Uncika. Is it something like ukuncika etshitshini? There's no such thing as ukuncika. Ncika. Malima, hold on. You're telling me that uzothi ngincikile? Yo. Usho ukuncika. Nango uyazi incika it's called lean. Le shandisi le Sprite le. Like bencike. Siyancika la. Sekuphi ekhaya? Ngisho ngathini. Kodwa ngiyabona ukuthi indaba wakhetha ukushomana nalosi sokhuluma iAfrikaans ngiyabona nobabili Mina Mfethu ukuncika mfethu mina ngwasolunge phakathi emahlabathini. Yeza phakathi emahlabathini olunje limahlikihliki. Mina kodwa ngithi ukuncika. ngisho uzukule ngakuphika ngeke nje phela nje azavuma ukuthi wena uyiluntu. hayi ngeke. So you telling me that all this time imapho indaba lapho kwingoma yakhe unomvule engasho ukuncika emadongweni. Uthini? Umuphi lo bhuti umzuluni?
Wangitshela ngamashaka namaXhosa mina mfowethu. Mina ngumZulu phaqa. Mfana wasemsini. Nami ngizuphaqa. Ha. Ngisisho isibongo sakho esisi. Don't lie. Manje ngoba nisibongo weAshley. Fundameva. Isizulu njalo leso. Yabo mawulibhala uthi fun FA no kuzoba FU njalo. Fundameva. Sithini ithakazelo zakaFundameva. Azikho. Hawu masithanda Lapho kuyasolisa. Ngisazozakha. awuzakhe sizwe Fundameva. Hayi. Angiyazi mina into enje. Kodwa mina ngiphoxa lo uEnhle. Yisho kodwa unobuniganyana. Yazi ngathi you from the Babes. Yawazi ama-Babes ngisho. Angikwazi ukusho. Ibhezi. You know, I'm from the Babes. No, like the suburbs. Abizwa ngokuthi ama-burbs. The suburbs. Angikwazi ukumhleba ngikhona mina. Angikwazi ukumhleba ngikhona. Wena, you are from the Babes wena. Bese yazi ngithi ukuncika mfethu mina. Yazi ngisho ngabuza abanye abantu bathi ukuncika. Nathi ka grade. Funda la ama-comment Bencike. Exactly. Bencike esidudleni. Bencike nje yabo. Yes. manje. Uright ukuncika. Mina bengithi uncika noncika is two different words. Kuthiwa nginjani mina? Yabo nangu ayithi Uncika. Hayi. Elinye lihlanganyeli. Fukeni ndololo. Ini ngolobani ya that. Ashley. Injani inqolobani? Yayibo inqolobani. Umbalo njani ilokhuzani inqolobani? Ibhuku nkosami ibhuku. Injani? What color is the book? What color is the cover of the book, Ashley? Books are brown. No, yabona lile kwephethe. Ligreen le bhuku. So you went in. awuncika. Phela lisuke lifotocopy. Igreen. Brown. Ibrown. Yasesikoleni yayibrown. Ibrown. Like inomuntu ophethe ukhamba. Ngisho ngathi na Ukhamba aloe vera. Angithi. Ashley, ngicathulise mntanami. Ukhamba, you see the thing that amaZulu used to drink beer from. No, doesn't. Ukhamba ke lolo. Hayi aloe vera inhlaba. Ha ngeke papa yini? Papa yini ke manje? Ma. Oh kahle. Peanuts, iTonka Brown. Ukhuluma ngekholo ngibhuti. Lutho angikayizwa. Ikholonga. No, like perfume. Oye ma guys papa yini? Uyaphi manje? Lutho angikayizwa but ngizoke ngiyibheke ngizwe. Yini le? Ubona ngedala mhlawumbe ngakude nami ngoba usumentionile. Yindaba ungenayo. Angiyazi like Yini le? sengizoyibheka phela. Eblue. La ewu4 Ukhuluma ngani? escreenini. Sami. Lo nayo eblue. Bethu ngise imaginary mangicabanga. Oh, those eye bags. Kimi. Isiwu6 manje. Yini le? Mana yini lezi zinto lezi? Yini lezi zinto ezu6 enhle mfethu mina ama live angikwazi izolo ngithenga yenze bangirecorda ngayivala ngingakabumu bekubuka umuntu oyedwa washaya screen recorder ngaphuma. Bese angikwazi. Mina ngisanda kuduma ku TikTok. Ngisho comment bengazi nokuthi ibhala kanjani. Ngiyabla buka manje ngilandelwa abantu kuthiwa ama followers futhi abantu abawu6 laba bangilandelayo laba bana. Kuleba basazokulandela. Guys mina impilo yami iyabhora. Right, bafuna yona le bhorayo. Impilo yami iyabhora guys. Ayikho into relevant engiyenzayo. Ngiunqika nje. Oh,
ngalibamba enhle nifike nabhampa lapha kwi-McDonald's ya 30 rand nahamba nawo phephele chicken lickini so hawu awu sure guys imali ngeke uzibaleke liyohleli kulandela Money is available. imali yohleli follower just like you follow me. cha kodwa bangistressa labantu abangifollowa abawu6 ngizobapha nje bafuna bana vele ngibakhokhele why bengilandela kodwa ke serious cela nifollow i-host guys i-create The economy is doing wonderfully. bonke abangenayo cela befollow lokhuzana uyini uyi-host kodwa i-create i-host i-creator ya the live create nazo-ke yenze njalo Guys, please follow me, please follow me, please follow me. Hello. Awu, bawu-10 abantu labo. Benzeni labantu? Wethambo lenkukhu liqoqutha linebivu. Yini ithuba akhalele. Mina mana live ini ngoba mina ubani live part kwami now. Ninash no about 2. Is that a 2 question? Hayi uyena live mina ngikho live mina ngirequestile la ukuthi ngimbuke ningibuke like sort of Live. Live. ngeke khehla mina ngikho live mina. Yinini ni live? Mina ngijoinile ngathi ngizonibuka like sort of hello. Bengiphuza ikhofi. Iphele kudala futhi. Mfethu la ukhona ongiphathela amakhofi mfethu. Yazi the economy is not doing wonderfully. Ukuthi money is available. Mana uyabona? Yabona kusele ngakho. Thatha ama lotion. Oh no, Mfethu mina noma ngiphathela amathawula. Amathawula laba okhulumela. thatha lezo zinto nje. Ithawula uya epool. Moya epool mele uyoqasha ithawula e-reception. Kodwa bayakunika. Yes. No, they clean. Bawashintsha every day. Kodwa omunye umuntu usuke esula izinqa zakhe mase bayigeza and then amanzi ayapina. Yes. Still kuthathwe izinqa zomuntu That's a bezosela. Hambe la. No, no. Comprei umbhede manje. Saka comprei umbhede. Fani uwewo uyedwa. Banamanga wena sinepupu. Manje amasimba nje uvibrate umbhede. Khona njalo sizini. Ngiyabona kinjani? Uhlala ngokaka. Ngizongiphaphela umbhede. Unamanga. Mana kusho ukuthi ubanda natholela amapheka 30 rand kusho ukuthi ngabe niyanyake nje straight. Ngizifayile ngoba phela Muzi phuma ngazo zonke imbobo. Kuyaphuza.
Shizodziwane manje. Ngiqambe laba. Awuthola isiphaqa unika lo u-Ash lapha athi unxele isiphaqa kancane. Uyalwa manje. Manje. Uphaqa. Isiphaqa. Lento le. Yengane. Isipuni. Isiphaqa. Ezona ngiyapha ezikanti Uphaqa. Hey, ngofaka uphaqa emlonyeni. Yini lento le? Yini ba? Asazi. Uma kaBoy washo manje uthi ngimthengele lento manje. Yini lento le? Mina ngothi idamu. Oh, idamu. Hawu ngobani? Lothi idamu phela lelingeni lokhuzane. Khona lo ukuhlala la. Ithi ibele phela lelo. Ikhona ithithi wena kuyizulu mawubheka isiphaqa. Sakho mama Idamu. ibele nje lelo. Ibe? No. Sakho mama siti. Lento phethe lalela ihlala kanje. Ingane isuka idlala ngayo isuka inganceli lutho base beyibhayizisa. Yonke kanje. Idamu kushuthi. Legoli ispaza. Yabo idamu. Thank you akhona. Yes. Follow-ani live. Follow-ani like-ani live. Ni follow uGold Hair lapha. Ni yini engayenza kambe ngiphinde nimgift. Isiphaqa hawu yabatshela nje ukuthi isiphaqa lento bangiphikisa le madoda. Ispaza sithipha ithi idamu. Lapho mina ngazi idamu nethi. Nami nganzi idamu. Isiphaqa mfethu lento ya my friend. Lento ya my friend. Isiphaqa ke leso. Titties, Okay, the actual boob. Mana guys kanti nisuka phi mana ukuphi ekhaya? Lothi isiphaza usuka phi? Ezungaba siyophiphi yakho. Zimbukane. Kanjani? Let's Hayi bafana ngeke kodwa. Abona ubhosti bami ngiyabazi. Ngibuke nje ku profile. Hayi. Abazi ngifuna ukubona ngabani lunguza. so Bana kuthi masegoli mina ngazi Force Lawrence iJimmy Stini iSoweto Midlands zone 4. la. Uenhle uphuma. Babona 40 manake ngilandelo yedwa babona 40 oshaya ngezaza ocwebezela njengami onje ngilandelo yedwa. Babona 40 onje ngeke umthola. Ngeke khehla ngeke. Guys ngiyaphi mina. Mana musukuhleba wena. Konke ngikhuluma imessage engenayo la. Uyazi ukuthi ngiyakuzala mntana ma ukwazi uqamba manga. Soweto. Uyahlekisa mase ede kulama live. Hayi bu khona manje wena mina khona abantu abawu12 angazi labantu noma bebengipopola noma bekwenze njani khona nje uthi hawu sekuthiwa ngina 50 mulethi la ngifuna ukumbona mina ngishini la umbone khona uthi angisuse ngeke ngize ngisuse khehla khohlwa ngeke Khehla ngeke. ngithi wenhle tudla madras namadras Wani ngifollow guys. tudla madrugs Hayi bo akayenzi leyo nto. folowani i-host bakwethu Ani ngifollow. udla ama-space wena kuthiudla ama-space ingakho uhleka kanje Hayibo. u-influence uFandameva la eceleni What? Ngoba nakho ngikhaladi. And uhleka. Ngoba nakho ngikhaladi. Ngoba ngikhaladi. I-influencer abantu ama-drugs. akushongo mina It's fine. modela nakho kuthiwa i-role model Ngiyabezonghlaza nabantu. hawu nanje kuthiwa nangu uSlender yabona-ke Slender role model uSlender mfethu futhi ufuna ukumodela naye mani modela uSlender Mana, izinhle hayi 110.2k. Ikhekhe la 111k lizothengwa ndimi. Ngizosebenzisa uCheckers.
Sihle. What if ufika ngingekho? Uzulidle wedwa uzongithola. That is not my problem. It is literally No, my is your problem. problem. Guys, please follow me. Oh my god. We're literally from the bird. Oh, it's tired. Yini manje? Hayi, sihlangana nabantu abarong. Nje vele. U-enhle nje. Inkinga nayo ke yabona make kwaba nenkinga encane. No. Yabona ngoba ngikhomba wena gold. Lo uphika ngalo. Lo ephike ngalo. Bese kuyaliwa ke for 20 minutes. Siyalwa. We don't do that. That's so ghetto. Like, literally. Esibakwazi duty. Mina ngiyadlala. Ngiwakhona. Dining follower. That's so ghetto. Kodwa labantu abakhuluma ngokuthandaza. Sesingathandaza nespace yobiza ingoma esisathandaza. Ikhona ingoma evala ngomthandazo. Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Yeah, Boom. yeah, Boom. yeah. Ejijini thina sibona masibuya eresi sikhuluma naye manje seyamfollowa but abawusave ethini mina ngamhlula uNicki Minaj. Ini Kula lapho. premiere. Like, literally. Hey bo, are you broke? Are you literally that broke to be going to premiere? Premiere. Ikeke? Amanzi bekukhona amanzi la. Oh, that's such a cheap bottle. It's even plastic. It's even plastic. It's even a bottle, like a glass of a Mana khona ngibuza ukuthi liphi igama unqike etshitshini. Igama engalikho waba no Shaka naye nambiza ngoShaka. Shaka senza lokhona. Do we even care? How the hell is What that? the hell is that? Like I stay alone. Like, literally. We-end. Ulandela abantu bakhe abawu-17 abana abagula. Mina 1, 2, 3, go. Mina ngika ngathi suqalile ubora ngoba wena uthangandaba abantu abose-17 bafuna ukubona ipheji lakho manje mina ngenze njani inkinga yakho uyahlupha ucongisa kusaba ngathi sikusabi mina no-Ashley singakubamba noma yinini. Chicka chicka bow, my down, buka kwaba. Iqali ledwe. Uthi ngiyathatha abantu bakho niyaba-eda. Kamfethu awucofe kufanele ngakhona ama-settings la. Cofa lapho phela ukuthi mina uvaleke la ukuthi bengalokhu phela nabo. Hawu. Awubayeke nqwi. Hey guys. Guys, please follow me. Please follow me. Live ka-enhle mina ngina-live mina ngivakashile la ngiyabhora Okay, ngizana. 1, 2, 3, go. Wena uvakashile unamanga lena uvakashe ePremier kanti wena unamali awunamali ukuthi uthanda ingane wena uzondla kanjani ingane ungenamali ay Boo! Chicka chicka bow, bow. Mana ngiyabuya
Konke ngizoba summarize impilo yami. Okay. Awu ma. Guys, cani follow. Cani follow. Muscle on that beat. Muscle on that beat. Na umntwana fresh. Yes. Ungathi cheese nyana. Yes. Bese usisi fresh. Yes. On a cheese nyana. Yes. Umntwana fresh. Yes. On a cheese nyana. Yo. Uthanda isaka. Yo. Wena ngikana. Yo. Bese ama cheese nyana. Yo. Everyone see nyana. Ama cheese. Yo. Sengiyile wengane zakwethu. Nginiphathelela la. Konke la phakathi kodwa akuyona lo uyibona la ngaphandle ngaphakathi. Angifuni ungiconfirm. Le Makhekhe lawo. Athi ndwangu. Cardboard. Ama cardboard. Get ready. Yini la? Get ready. Yini la? Perfume, like literally. Cologne. Are you sure? It's the same thing. Cologne. Yini ke la? Cardboard. Yabo cardboard le book 72 pages. Yo, Then you stretch it and you put it in a paper. Konke I mean in la. a plastic. Move. Konke la phakathi. Ngithe iperfume le. Okay, well and good. Uyaqagela wazi. Lana ke yini? Dirt. Konke ngaka kodwa. Udot. Mina ngibona udot. Get ready. Okay. Mathi perfume leyo mfethu ukuthi uyibulisele. I-hand wash le ngala. Izosihisha nje. Leyo eplastic nje. I am cooking here mntana wami. Let him cook. Injani lezophuma la? I-grey. Transparent. Bam. Get ready. Get ready. Akelani phela. Imnyama. Inhlalo. Ehlalo. Ngani? What did I say? Sofana pho. Angithi ngila. Yeah. Sofana pho khala izandla man. Khona izandla ezikhalayo la ngangazizwa phela. Ngishayeleni izandla. No, umuntu ushawe wena kumele ishawe umshini lekhandiwe la TikTok. Bese ngiyapressa la ngicima live. Buka nje. Let's akukho. Akukho. Wena. Othi ngishintshe i-answer yami ngiyibhuli. Hayi ngoba nayo. Voice, I don't wanna hear my voice. Hey. Ikhona lento. Wecima la ucime. Buka. Hold on, let me guess. Guess. Any perfume. Are you sure? Bese babe perfume uyilahli lokho ngikusho. Machine. Ngosihisha la evesi. Yashisa. Hold on. It's Get ready. insipho. Insipho. Wena ungayifaka insipho la. I-perfume. Nayi perfume. Bese umshini okugunda impandla. Vela nawe ucabanga. Mayinguluma ishiphele kopini mayivala ngesithupha. Lezi zinto ekumele izinto engasali mangitravel. So usungithole loqala iperfume. Akuyona le. Ithishu. Ngishiyile le. Ithishu ntoko. Angeke uhambe ithishu ungayiphathanga. Ithishu ihlala ikhona emahotela ntombi. Ukhona la. Ntoko. iPhone la. Uyayiphamisa uthi hello tissue. Kuthi qoqoqo after 2 minutes na itissue usuyoshaya into zakho. Ntoko. Futhi cha ubusosula ngecardboard ongibo. Ya bekuzoba mnandi abanawo ama-church omgodi la yazi ngigure kanjani ngibona uba nokuqonda kuphela. Get ready. I-body spray.
lutho mntanami. Inkomishi. Swash, khona uthi swash. Imbiza. I-perfume, benge. Wayungiphikisile sengibhulile. Lena Angishongo ukuthi perfume. iyahishana le ngishilo ngathi lahle uma uyikhipha. I-whiskey. Le tobacco bani. Ihisha mfethu uzubambeleke intonga. Ngitshele mina. Lalela mntanami. I-perfume. Into engakwazi ukuhamba ngaphandle kwazo. Impilo yami ke lo nibonile ukuthi ibhora kanjani? Mina no 19 buyelani enhle kusukela kimi. Thani mina khiphela wami. Get ready. Drum roll. Angizolala ebhasini. Cabanga bangishilo sampethu ngathi ngicela ukulala ebhasini. Get ready. Wangishutha ngazi inhloso yakhe. Takela yini uzophuma la? Ya? Akusi nice collection le. Mhlawumbe nice collection lo engani. Lenga. Uyambona ngoba yabona ke lo. I-whiskey. Uyabona ngisho uhamba etaxini. Esuvela ukhipha ikhanda futhi inani iwindi ulibeke la. Hayi, ngeke yibo. Ngithi mina yabona khona uthi nice collection. Usebuka opopola ke lo. Ungangibuza ungiphaluli. Usebuka opopola. Kukhuphuka ipapa bathi hayi mfethu. Okay. Mana. Qagela. It's pink. A pig is pink and it gives us pork. Get ready. Kuyini manje lokho? I-perfume. Mana phela kuveze kahle hawu. Vanilla Gashamo. Get ready. Manenye. I-pink ke leyo. Perfume number 1. Zozozo. Yazi abagama. Shusing. Drosho Javara. Get ready. Manenye futhi. Ngatatazeli. Sweet. Yindawo lokuqhamuka nama-perfume amahle. Wishish. Get ready. Barakat. Ngiyazi ke le. Hayi ngofela. Yakhabo lona ke leyo buku. Bheka lapho phezulu ikhanda lifana nalento le. Hawe ncika. Lapho ngiyithandani khona enye transparent kodwa phakathi like ngathi njenge tobacco like umbala. Yo inuka mnandini. Yazi. Ibarakat. Athi ke ngichaze wengane zakwethu yabona ngiphethe kanje ngithathe ibox le perfume engisanda kuyithenga. Savela. Lana bengingeke asale lo. Kwawukuthi manje ngacela ngathi abantu abangiplage ngesikhwama ne sokufaka izinto zami zokuhamba. Bathina abantu bangihleka. Umuntu uzongibuza ukuthi perfume ihlala isikhathi esingakanani. Why Lenny sekhalibhothini? Like literally covered in that. Ngoba esikhwameni izovela iqhuma. I don't know how I feel about that. Ikhiphuele kumele ziqhume. Izo like isikhwama amashayeka phela it's fragile. Lana ngiyiprotectile, ngiyirephile kahle kahle. Fragile. It's fragile. Wenhle. Lama perfume yakho kumele ngiwatest. Wezwe ukuthi kanjani? Awamantombazane. Yabona le. Ngika le akusiye yakho le oyifutha la uthi uphume eminyango ihlala. Ihlale kanjani? Ukuthi manje Uphuma nawe. Leyo uthi uma uphuma phandle incela uphuma nawe. Yiphi mana ke?
Tshela mina-ke ngoba mina wena uthi uphuma endlini uma ukuthi ngike ngadlula uze uthi hayi bekuvula umnqika-ke la uchaza ukuthini? Ngisho uchaza ukuthini futhi bewuza ukuthi kudlula umncika-ke la. Ngithini? Ngithi mina usho kanjani ukuthi ayasala wami ngoba mina ngithi mangiphuma eminyango noma mangike ngathi shwi bese wena uyalandela uze uthi hayi ke kwahamba mina-ke. Ikwahamba mina. Netop bakho nje lekhishana. Ngizobabeka injongo ethi hayi bekukhona umncika-ke. Lapho kusuke kumele ngimbambe ngizame izandla. Ngithi enhlasambe. Mina ngithi lawo maperfume yakho ngizowanuka ngitshela ukuthi right yini. Kodwa bethe hawe izwa leya ngithena le Ithapeko. kade suza nje usuzwa. Cha, mina ngifike ngisuze bese kunuku Guys, ngicane ngifollow. Abantu laba bazolobe kufolowela kodwa bengezi kimi. Azoza ngesizwe ngawo. Mina ngokuthi kodwa-ke mase sikhuluma iqiniso cha impilo yami iyabhorela Nkosi yami. Ngisehhotela nje njengamanje. Into engingayijwayele. Lana banobisi. Lolu bisi ngizothi ngilifake esikhwameni kuze kuthiwa ngiyakweleta ehhotela ngizokushiya la. Ubisi. No, uzopatshana. Ukhona ubisi olunje kodwa. ubisi la. Bengithi labo sweet abako mama qampuzi. Ngicela i-wrap noma ointment manazi ngibone kahle. Sibalekile. Anathi. We literally love you too. Bese kuhlungu khona nesifuyo esinhlungu ngicela i-wrap ngazi kusharaphi kodwa ukhona samsam. Yo guys, papa yini yazi? Buka nje ukuthi nama ice bags. Mina ngithola good night no good morning nje isikhaleni no I love you. Hawu ingane. Wait. Mina ngilali ikhadi zami zokusebenza lezi ngiyadlala. Kade usebreak ensukwini fake ngube pink. Ngiyaqala mina ubona umuntu oloyayo okhuluma i-Afrikaans. Hayi bengidlala. Bathi amaqinisa aphuma makusemnandi kuhleko. Bengidlala. Uthini? Ukuthi ikhadi zami zokusebenza. Esinasebenza. Ugibe umshana noma uyadayisa noma? Awu. Sangama nengigibela umshayelo. Hayi wesine. Hamba utshela abangani bakho bebuye bezolandela uEnhle. Hayi mina. Yazi guys. Mina guys, social life yami siphelile. Uthi ngizwalanda impela ngoba ushilo. Bengeke ngwalandi. Sengiyawalanda. Ini? Cisha nganigwinya. Uyolanda yini? Angazi. Sisiqedile ukubhala. Esiqedile ukubhala. Hawu, linuka izinqa. Umtsintsile. Cani follow. Please follow me. Siya cross night namhlanje. Awulehloya imhlopho waligcina useyingane Enhle sekufaka amanapukeni lapha. Hawu lutho. Hawu. Wayona. Nanto akhula ngayo wena ugqoka ngidiaper wena. Mina. Awula. Yazi ukuthi. Yazi ukuthi umdala ni. Ngihamba ngamaphemba Phatha wena. Hawe ubhale kahle zinhle, bye. Ubhale kahle. Good luck. Good luck. Good look. Rouleur. Sengisho nge-French. Wezinhle. Ubhale kahle ntombi. Ubuye nabantu adubhala nabo nizofollow uEnhle. Hayi unqika. Hawu bakithi. Thank you guys. Enhle kanti umkakwena ubani lo Enhle lo number 5 la uphinda abe number 1. Go. Ubhalile la ngenhla wazinhle.
Fethu. Ngithi ngawona futhi. Ntombazane uzosigwinya yini inkinga? Konke bangiphatha i-umbrella. Ubhuzi uyar. Aziphila kanzima. Yo. Please. Yabo sekuyamvuka ubusuku. Abasebenza ngawo. Uzolala nalo muntu lo. Konje. Face. Yaxolisa. Mase ngimluma. Good morning, Discaling. Awema. Thank you so follow us on Keris. Guys, papa yini yazi ngempela? Uzinhle ighost. Yabo? Goat. Ey, face. Mina ngithandazile. Uzinhle uyighost. Usuthandazile noenhle. Sho sangithandaza phela eshelo ke ngiluma. Awu. Yazi ukuthi wena. Guys, papa yini ngempela singozela manje. Mina ngiyahamba nami ngivuna ehotela. Ngine ehotela mntana wami. Eke baba. Nathi solala. Cani ngifollowa guys. Cani ngifollowa. Bazofollowa nkani labo ungabaceli. Guys, ngizobacela. Buka nje owami yakhona. Thank you owami. Good night, Pili. Good night. Thank you, Mkhatshwa. Good night, guys. Thank you, Ngobese. Ngithandwa manje nawe kuthiwa kakhulu. Why? Yeah? Uthando olungakuwedwa buka nje. Oh, good night. Oh, I love you guys. Nangu uphi usethi ngiyena. Bye, guys. I love you too, guys. Good night. Nilale kahle. Wena nje ukhathali uthando olungaka nje. Bokuthandiwe nje wena. No, I don't like get tired. People love me. Anohlephele. Bye bye. Bye-bye. Bye-bye, guys. Ubani susa iprofile isazola kanti ngibuka leyo ndlela ni. Bye-bye, guys. Ani ngifuna ukugcina. Ukugcina kuzo le ntombazane. Ani ngifuna ukugcina, guys. Ulungile wemthiyana. Ulungile ntombi. La iyotholana khona. Thank you, Sphelele. Thank you, my pinkies. Bye bye. Izobona. Bye. Bye. Ngikhiphe ke phela ngikhiphe. Buka manje. Mana. Oh. Start. Thank you, guys. Machine. Thank you. Thank you very much for the support and the comments. Bye, guys. Till next time.